Khathi efika uNgqongqoshe lapha ube nomhlangano nezikhulu zamaphoyisa. Kulesi sifunda amaphoyisa angaphezulu kwama350 ahaqwe iCovid-19. Emva kwalomhlangano uNgqongqoshe ube eselibangisa eBhishi eHeralds Bay ukuyohlola ukuthi ingabe akekho yini ophula imigomo ye-lockdown. Uzwakalise ukhathazeka ngokuthi kunabantu abashushumbisa utshwala. The other thing that people seems to be refusing to comply on is the question of alcohol. We get a lot of information that people, they do the underground sales and all that. Unfortunate part of that is that when we get you, your license will be taken and you might not trade as the thing comes back. Those that are on the beach, on the water and doing that, they need to be arrested, as we did arrest them yesterday at the West Coast. Babe sebedlulela eMosel Bay nethimba lamaphoyisa bavakashele amabhishi ambalwa afana neHattenbos kanye neSantos. Ngesikhathi samaholide kaKhisimusi baningi abantu abephula imigomo ye-lockdown yokuvalwa kwamabhishi lapha. Uxoxisane uthi umbutho wezokuvikela ofike kuleli sonto lapha uzosiza amaphoyisa ukuqinisa isandla. Today we expect to be reinforced by the South African National Defence Force. We expect them to be here today and begin to be deployed to assist the South African Police Service members to enforce the law, the regulation that says people shouldn't be on the beach. Uxoxisane uphothule uhambo lwakhe ngokuvakashela iVictoria Bay kanye neWilderness.